Ngithi 1212 bese siyathandaza. Amen. Angazi isikhathi ngani? At least 2 hours. Okay. Awufundele Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4 verse 23. Mhlambe umfundele 22. 22 and 23. Efesu. Ephesians chapter 4. Testament Elisha. Ngala. All right. Chapter 4, verse 22 and 23. Ukuba niphumule umuntu omdala ongowenkambo yokuqala owonakala ngezinkanuko. Ukuba niphumule umuntu omdala owonakala ngezinkanuko. Ya, nsumoya ngoba alikho lula lezi. Ukuba niphumule umuntu omdala ongowenkambo yokuqala owonakala ngezinkanuko zenkohliso nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu, nemphathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Thank you. Throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by your lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitude. Amen. Uyalalelwa usona nobisimo Amen. Challenge la mazwi akhulunywa Paul endaweni yase-Efesu. Paul efika abantu base-Efesu ubona singekho isidingo noma ebabona isimo sakho, kodwa ubona asikho isidingo sokuba bathole i-deliverance. Haleluya. Uqala namazwi athi phumulani umuntu omdala onakala ngokwemvelo yenu, nembathe umuntu omusha. Ngamanye amagama njengoba ngale ngisi khona nje emhlabeni akuthina sonke sinamadimoni. Akubona bonke abantu abonayo abanamadimoni. Akubona bonke abantu abangena Jesu ngoba benamadimoni. Haleluya. Enamadimoni awakwazi ukuhlala kubantu bonke. Awanayo no ability obasendaweni zonke ngezikhathi zonke. Mayifika uPaul uyabona ukuthi laba bantu abanamadimoni, kodwa into abahluphayo impilo yakudala. Into abahluphayo ingqondo yabo ayitransformwanga. Then you say to be renewed in the spirit of your mind. In biology there is mind, but the Bible says there is also the spirit of mind. La unishiseka on the sense of umuntu.
ukuthi siyebuchosheni ayikho spirit of mind. That is why khona abantu abanesingisi esihle kodwa basikhuluma behamba ngamadolo ey'bhodini ngoba ubuchopho bugcwele kodwa spirit of mind u-empty. Hallelujah. Spirit of mind la khona uthola amandla ocontrola impilo yakho. Abaningi abantu abenza izinto ezi-wrong abazenzanga ngoba begcwele amadimoni kodwa bazenze ngoba bethatha ama-decisions a-wrong. That is why kwabanye kumele singabathandaze sibashumayeze ngoba abathandazelwayo abanamadimoni kodwa abanenamadimoni abadukile bayashunayeza. Hallelujah. Omunye ulahleka akusho ukuthi uhamba ufuna uyalahleka into ekhona. Udukile uphuma endleleni ashiye ukuthi ulahlekile ekhaya sabona. Ulala ekhaya uyabonakala ukuthi ulahlekile uphuma esimilweni. And usathane yazi ukuthi igate elizempilweni yakho ingqondo. And uNkulunkulu yazi ukuthi uma umuntu ezomenza abe right kumele transformation yenziwe kuphi engqondweni. Lenziwe basha kumoya wengqondo so abanye abantu abenza izono, abanye abantu abaphiliphile ehlasisayo, abanye abantu nanga esikolweni okukhulunywa ngabo kuthiwa nabo unayo na unayo ingqondo into ayitransformwanga ayikashintshwa. So njengoba ukhona lapha nje awudingi ukubeka izandla, awudingi nokuhlatshela imbuzi, abonakele emsamo. Hallelujah. Ungabona ukuthi abantu abenza izinto ezihlazisayo abanye bahlangile abanye bayaphasa kakhulu ekhulu. Amen. Hallelujah. Mayenza into ukuthi seyiphase kakhulu kodwa ahlule into encane futhi esidinga. Masa kubathi awu 8. Kodwa umoya wengqondo usele. Uyakwazi ukuresearch, uyakwazi ukusolve. Kodwa ube intombazane uhambe uyolala nomfana engakushadi. Hallelujah. Yabona ukuthi abantu abaningi abazenza izinto ey'ndawo yokuhlala. Sometimes kushela ukubona izinto ngokuphelele. Abanye sibahlekile sibabona bethukile nasetshwaleni bedakwa bendekweyiwunga bethola abantwana ey'koleni itifiketi bangayitholi sicabanga ukuthi bahlakaniphile kodwa ingqondo yabo ayikaka-transfer. I-problem ilapha ku-spirit of mind. Akungeni muntu nanothisha kangeni lapha kungenisi kuphela. Neminyaka yabazali ingeni ku-spirit of mind. Hallelujah. That is why umuntu ohlakaniphile, umuntu onengqondo nobuchopho obukhaliphile kodwa uyakwazi ukuhamba aphume e-rest ayokhipha for i-weekend. Ngokuthi yini igama lento ayenzayo akanalo igama. Kodwa uyakhabula yakhe ukuthi amaningi awafundile kodwa kuyamanga entwe kodwa ihluleke ukwenza ama-decision alide impilo yakhe. Umusha ulonda ngengqondo because inhliziyo ayizisini, inhliziyo isula, inhliziyo ifuna yonke into but ingqondo iyayisina, ingqondo ifuna ibuso. Hallelujah. Manje lesi 1 million manje inhliziyo yakhe ingajabula ithi thatha but ingqondo ibuso. Why me? Kuzokwenzakala ngoba sengiyisebenzisile. Ingqondo ithi angilidingi ibe ilidinga icabanga ama-consequences. Hallelujah. Also looking for them. What are the years of them? Out. You're wrong. Out now. Umawaka nazi, umafeza nazi, chabagina banasema bachena, upete tumsangana weto, mtoto anusubela haki ya pumesi miwe, kora manje aona
no. Usathana akahlisi so. Uthatha ama-decisions akho ngempilo. Usathana kanamandla okubamba abantu. Usathana unehlula. Njobe emhlabeni usathana uyayazi into ezala ngokuhlula. Usathana uyangahlali la wehlala ezulwini noNkulunkulu. Engesusathana uLucifer. But waba ne-pride wathi wa-organize abantu. Hallelujah. Eziningi losezulwini ukuba ke ehlisa uNkulunkulu phakame. Waxosha ezulwini washaya. Usathane wehla esehlulekile iyamhlula impi washaya. Usathane nje obehlele emhlabeni nje wena ungcono kunosathane emhlabeni ungcono kakhulu. Wena wabekwa emhlabeni uNkulunkulu usathane akabekwanga walahla. Usathane weza la ngophoso. Weza nje ezinto sehlela kudasibini. Wehla enganikwanga nendawo yokuhlala. Noma bathethe loshiphaza athi indawo yethu kusemkhathini but ayinikwa usathane. Noma bengathi sihlala phansi kolwandle ayinikezwanga usathane. Usathane akanandawo la emhlabeni. That's why esulehlenyuka akanikwanga ndawo. Akanikwanga nobudla sobudla. Akanikwanga nesystem yoku-operator. That's why amamithi kasathane awapheli. Makaba amathemba loshiphaza phuma masathane thathi siphume emithingini. Every time. Because Satan confused themselves. Hallelujah. Usatan ayikho insima ngentshala kunini. Wena noma unansi, ukungani indawo ngangethayile moto, utshala spinach somni uSatan ngeke. USatan akayena wasemhlabeni. Walahlwa indawo yakhe sesihogweni. Into asayilindile ukuba sivule isikhogo angene. Hallelujah. So umsuqashazwa umuntu olahliwe wena unikiwe wanikwa nesystem yokuba ngiyobona nje kubiswa ama-committee kubiswa ama-leaders isystem kaNkulunkulu yoku-operate emhlabeni wasathane. There's no leader akekho leader uyabangwa. That's why abantu abangena umoya kasathane bayalwa bebangiphatha. So lephina njengamanje ulindwe imicabango yakho. Umsuke wenza into ongekho proud ngayo ake usathane imicabango yakhe kulindile uthatha ama-decisions akho. That is why akudingeka usathane azo-accounta kule nto yenzile. That is why uNkulunkulu ngeke ajezise usathane ezonweni ezenziwe ngabantu. Izono ezenziwe uwe kuzojeza wena ngoba besingasenziwa usathane besezenziwa. Usathane uyanhlebisa. No, usathane akakwazi ukuhlebisa. Umuntu uthatha ama-decisions wrong ukuthi ahlebe. Ahlebe unembeza wakho umkhuza ukuthi unembeza yeka. Engasangene lo muntu kunokuthi uye kumane uqalaze. Oh, hallelujah. Icabango yomuntu enamandla ngaphansi kwebhubesi. Bonke abantu abayishile bangamamukela uJesu. Ababashiwo usathane ubathiwa into icabangayo. Into icabangayo iyakuvimbela ukuthi wamukele uJesu. Ukuthi namhlanje wamamukela uJesu. Kade sahlula isikhathi sokuthi umamukele. Noma siphilile namhlanje ngenzeka sihlule. Akuyena usathane into icabangayo. Imicabango yakho inamandla okubamba ibambezele. Imicabango yakho inamandla okuphusha. That's why my friend Paul athi kule Kwabase-Efesu abantu abadimoni laba badlala imicabango yabo. Let the spirit of God change your attitude. Renew your thoughts. Imicabango yakho ikise wena. Hallelujah. Angane imicabango yamkhipha umuntu oseke waphatha iBhayibheli. Phela usathane angangena enkonzweni. Usathane angangena emntwini onoJesu. Ma umuntu afike abe noJesu aphinde ahambe yokwenza into zikasathane. Akuyena usathane ungena emntwini onoJesu. Umuntu ophuma kuJesu. And the Jesu
uJesu ngoba usathana emdonsi, uphuma kuJesu ngoba ethathe inqumo ezizonke. Wonke umuntu owenza into erongo eyisono, asikho isono esiza kuwe sifike sinamandla siyibhubesi. Zonke izono sifika sabantwana siyincane and you decide ukuzikhulisa. You decide ukusondla ngasesa. Imicabango iyona eyenza abanye abantu bethi bengabafundisi babuye baboshe, bethi bengabafundisi babuye bantshontshe, bengabafundisi babuye barayiphe. Imicabango akuyena uJesu. Bona beyibuza kwenziwa yini umuntu owathi usindisiwe, umuntu owathi uyakholwa, abonakala sekhaya enza imikhuba, ubuye wathatha ezinye inqubo ezilonke. Akuyena uSathane ongene endaweni noJesu. Umuntu asiye uJesu wendaweni noSathane. Yes. Hallelujah. Senyanga sevaleni. uJesu umefika ulethe umusa wokuthi ngani imicabango yakhe ithathe yawujijela khona angathi fela ngoba uma imicabango yakhe isithathe yawulaxasa khona abantu abadlulayo bathi wayengazi ukuthi koze benjena bathi uJesu mayifika igrace kaJesu layibonakala khona ufika kuJesu ungasayibona ukuthi usizo lwami ngizolithola athi uJesu phakamisa isandla sakho akubuyisele kwi-take right kwi-future yakho akubuyisele endaweni right and akafuni ukumbuza eminingi ukuthi uze wabalapha nje bekwenze njani. Hallelujah. Bakhona abantu njengoba usuthi sefa banamasholo ubuyele emakhaya bafisa sengathi bangibuyele ekhaya engathi ngaba nesibindi sokungakhombisi ukuthi konke wrong. Ebanika abantu abalindile ukuthi akiwe emakhaya iyofela lento kasiphalibani sebembona ukuthi akayona lento ayiyo bathi ungakafika ekhaya uhlaseke uJesu usile namhlanje ukubuyisela endaweni right nokuhandiswa imicabango yakho uhandiswa iy'nqumo zakho ulahlwa amadisijini akho bathi uJesu ngomsa wakhe uzokubuyisela endaweni right. uJona wathi uNinive wayeyazi iNinive ukuthi ngani abantu abenza into ezirong bazenza bezazi eziright. Amen. Umzela uzofunda ukuthi ufuna certificate ukukhohlisa amantombazane nje abathanda wonke uyayazi right le wrong yenza amabo. Abanye bafika la bephuma emzini omthandazo wabo uye bezalwa amakholo kodwa la bafika la bazalwa bathakathi. Yini mlala uthanda siwugeve sengathi uzalwa umthakathi engathi umkhelwane kaSathane. Hallelujah. uJona wayeyazi iNinive ukuthi ngapha kodwa wakhetha ukuya eTashishi wangena emkhunjini wahlala ukuthiwa wazwakala comfortable khona abantu abacomfortable emkhunjini okuthuka nempilo yabo awuyi lafana kuya khona kodwa comfortable uwena sithi waye ejabula esela kodwa waye umuntu nomuntu uyambuyisa kathathu kodwa befela waye abantu bejabula baphuma ngesambu belapha isimota baphiwa umdaliyo behambeka phezulu uyiswekela kanjani uyabulala impilo yakho. Uyokwenza isirelentsha uyenzela uyokufa ngipasa kanjani uthothisa impilo yakho uke wayibuza yini ukuthi wayi ngijabulele intona ngayifuna ngiyenzelani into engizobuye ngiyifihle. Abantu abazenza into esirong ngoba bengasazi esiright kodwa baphusha imicabango yabo. Hallelujah. Awuhambi uyolala nomfana ngoba ungazi ukuthi ile right. Uyazi ukuthi abafana babencenga mina amantombazane bethi abantu yolala. Umfana usuke echeck imicabango yakho ukuthi kangakanani. Because umfana uyazi iveli intombazane. Abafana bayayazi iveli
intombazana. That is why umfana mezolala nawe avela kuthathe ngapha olala nawe wenza indlela zokuconvince. Wenza indlela zokuthi uyibone ngendlela ayibona ngayo into. Njobe encenga nje uyazi ukuthi lento engenzayo i-wrong. Njobe encenga nje ulwa nelungelo lakho lokungafuni. Njobe encenga nje uthambisa amandla akho ungafuni. Njobe etha ama-gift nje uthambisa amandla akho ungafuni okunqaba. Mawusuvumile and then uyabona ukuthi engqondweni yakho i-level of thinking ikangakanani. Because awukwazi ukuvuma uhambe nomfana uyomnikeza ifa lokuphila kwakho into enevelo engaphezu ka-500 engakazange no-500 rand kodwa unikeza into enevelo engalinganiswa ngemali. Ngoba sisabakhulekela esikoleni hayi ukuthi indoda ayisebenzi bayaphasa i-problem ayitransformanga ayikwazi ukulida. Namhlanje yazi mawumcemba abafana bethambanyola la kusasa sokubiza benja kusasa sokulahla sokubafinile akubloke na ku-Facebook. Nokuhamba khombe nemino yonke ukuthi wake wabhethe akusho uqhubeka ubhethe ukuthi wawazala ingane akusho uqhubeka ubhethe ungabhethe isona kodwa ube-right namhlanje. Indlela aphila ngayo emva kwemimoto yakho ivumele yashintsha ushintshe ne-attitude yakho uphoqelele njengabafana ukuthi bakurespekte. Uze kuthi nokuthukwa ngenhlamba inganamathele ngingqikiwe. Hallelujah. Glory to Jesus. That's why I told you to kwesinye isikhathi najika ngakuthemba afuna ukushaya usukhumbula amalungelo akho usucabanga namaphoyisa. Usukhumbula yonke into usushaya. That's what usisa abafisa ukuba yinje lebona inje ejabule athi asejabule ngoba inja then we told him that. Then we told him that if ufukele bathi cancel. Isoka lenja noma lingayisondele kodwa leyihlonipha intombi. Kodwa umuntu umehlukene noNkulunkulu umflathela. Umuntu ungayivumeli imicabango yakhe imlinde ngoba khona abantu abaphila impilo abathatha inqumo ezivela kuma-feelings. Yabona nje Moses ushelo ufanele ethambanyo lakho ufuna ukwenza unakekela ama-feelings akhe. And ama-feelings akhe wona ngeke akunakekele. Uphenduka isondlo samadimo. Leyo nto ngeke ishintshwe ukuthi ube kwizandla, ngeke ishintshwe amaphupho ozowaphupa ebusuku. Kumele nje basishumayele nje ulalele uvume uJesu ashintshe i-attitude yakho, ashintshe imicabango yakho. Ubuyele empilweni ozothi uma uyiphila ungabi isidlela sikaNobhesi. You can acquire a higher level of education, yet possess a lower standard of life. Philippine patronize Noah. Hallelujah. Philippine
inja ngeke iphenduke ebunjeni bayo kodwa imicabango yomuntu iyamkhipha ebuntwini ufake ebunjeni. Baningi abantu abashayisa inja ngamanje lihlangana nazo ebusuku. Sona siyokwenza ukunja bona bengazi ukuthi bokwenza. That is why abantu mabeza kuJesu bephendula ufuna bebhabhadiswe ngoba baphuma ezolweni. Iy'lwane zikaze ziwe. Ngisho ingogola ikaziwe. That's why ngalekelanga uNkulunkulu ayivula umlomo ikhuluma noBhiliya wayenikeza iminisi ukuthi ikhulume naye ivula umlomo akathi uqale ngokubhabhadisa wayekaziwe. Umuntu walandela izinto zikaSathane wafumana imicabango yakhe imthatha. That's why idecision ithathwa uwe yokulandela uJesu ithatha uwe yokulandela uSathane. Ukube umuntu bengaphenduka kunesinqumo sakhe ngaba sekisidingo sokushibana. Ungene ezonweni ngedecision yakho uzophuma ngayo futhi. Ungene enkingeni ngesinqumo sakho uzophuma ngaso futhi. Abanye bafikela babona izinto ezenziwa abangani babo. Umngani uyakwazi uku-introduce empeleni ungacabangi ukuthi ungangena kusona. Because kumele uba-check abangani bakho ukuthi abangani abanjani. Because umngani uyaba yi-problem enkulu. Umngani ufuna uku-check. Abaningi abantu sebafa behliswa abangani. Kuthiwa ngokuyakuthemba ngidla naye ukuthi uma sengidla ufake le ndlela abudlisa umngani wakakhulu. uJona wathayasi Nineve kodwa waqhubeka wayithalasha eRelex. Kuthe sayibhidana izinto enkundisa waphoqelela ukuthi makalahle. uJesu ufika la khona umhlaba usukhafula. Umhlaba ukofeya ucabangela. Ongayicabangela umhlaba ucabangela. Umhlaba ukofeya. Hallelujah. Izinto ezingenziwa abantu ukudicilela impilo yakho phansi. Ngaso uyibuza ukuthi why abantu benenze nje why me umhlaba ukofeya. Hallelujah. Zicabangele wena zicingela wena. And ungathatha ama-decision ngamaphutha wenziso. Because uma uthatha ama-decision namhlanje through amaphutha wenziso uzoqhubeka namaphutha. Into ongayenza uzosibeka phansi uzenze umuntu ongelutho. Wazenza umuntu ongelutho iyabuya into kade uthi udlulekile. Noma ngaba usaya emhlabeni. Umhlaba ukofe. Umhlaba uyakwazi ukushaya umuntu nje amalungelo. Kuhlukanisela abantu. Umhlaba uyancikisela nje isiko liyancikisela. Isiko liyakwazi ukuthi imota letha ulutho. Umakhithelwe ibhasi kuyemhlangena usagibele ebhasini. Because it's so Catholic. Hallelujah. Awusakwazi ukuphatha umhlaba uyomaphambi kwesilo nomhlaba. But namhlanje ukulethele indaba esimnandi. Noma usakwazi uyomaphambi kwesilo kodwa ungema phambi kwesilo sasesulwini. Uphethe umhlaba, uphethe umusa, uphethe Christ. Ilungelo labo abantu ukuthi bakuhlele uma bethanda ukuhlela kodwa ilungelo lakho ukuzenza ube into engahleleki. Hallelujah. Uthemba sekufuna kuye le ntando likaNkulunkulu. uNkulunkulu wamenzela igrace ngofishi. Wambuyisa ngofishi kade ehambe nomkhulu. Hallelujah. And the lento uthambe ngofishi igrace uNkulunkulu ayenzela wona. Loya fish loya wawu-understanda noma kwingqondo ungenayo kodwa wenziwa wa-understanda ukuthi lo umuntu wecebo lakho. uNkulunkulu akamdela umuntu ngoba onile. uNkulunkulu akakulahlela ukuthi wenze isono. ukulahlela ukuhlala kizo isono. Ngeke akulahlela umuntu wabhayiza kodwa ukulahlela ukuhlala ebhayizeni.
ngeke uNkulunkulu akushisele ukuthi wabheda kodwa ukushisele ukuthi uhleze empethweni wakho. uNkulunkulu asangamlahla uJona ngoba ubhayisile wamnika i-second chance, washumeza inhlansi ukuthatha lo muntu wambulala, ungamhlafuni, ungamtheli ngenyonga. Yamnamba inhlansi yamgcina ngaphakathi, yazi ukuthi akona ukudla lokhu. Yamthatha yawumkhafulele entandweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu waphinde wamnika anointing, same anointing abavela somnikayo, wagijima wayenelive indlela ey'nsuku ey'ntathu wayihamba ngosuku olulodwa. Ukuthi uke wabheda, ukuthi uke wabhayisa, akusho ukuthi uNkulunkulu uzakureplace. uNkulunkulu akareplace abantu noma kade usindise lona kophelile, wabuye wayeka kulo nyaka indawo yakhe isamile. Imishini yakhe isamile. uNkulunkulu akayiwisi imishini yomuntu ngoba kade ebhayisa. Bayibuza ukuthi kwenza kanjani umuntu naku ade ethi usindisiwe sambona ebheda phambi kwethu, naku futhi usethi usindisiwe, ayikho le. They don't understand. La isindiswe lifana se-primary, la uphasa ungasilutho. Grade 1 uphasa ungasilutho. But to pay the report to Kwabase, we are not grade 2. Talk about the conversation for myself. Yeah. To Kwabase, we are pumping no gas, we are pumping, we are passing, we are falling mass. In Christ, He sent us women and our sinner. Umtakasindiswa, ngoba wonke ama-questions akaphenduliwe. Umtusindiswa ngeChrist. uJona wathola igrace kaNkulunkulu, wabuyela kwiposition engacabanga ukuthi usazayithola. Bakhona abantu labantu abasindiswa babona abantu, washayela endleleni bakubona abantu usushayela. Kodwa ngiyazi ukuthi ukubuyela kuJesu awunqeni uJesu, unqena abantu. Mhlawumbe uyazi ukuthi abantu ozobafica ngeke ba-understand ukuthi bowenzani, kodwa lo kubiza uya-understand. Hallelujah. Ungakapheli unyaka sewubona ukuthi impilo yakho ayikho right ngaphandle kaJesu, kodwa iproblem yakho isaba abantu. Njengoba ngishumela nje konto ecabangana, omunye ucabanga abashiye ekhaya, omunye ucabanga i-boyfriend yakhe izothini, i-boyfriend yakho izothini, i-girlfriend yakho uzothina umenzi wakho. Hallelujah. Akumele ulahle ukuphila omuntu naphakade ngenxa yokudlala umlabalaba ngempilo yakho. Because yazi umuntu obulo ukuthandana nabantu la ethisha kuthanda abantu bashintsha, usathana umoshela i-future yakho, umosha le background yakho, wenza ube nomlando omubi ongeke ukwazi ukuxoxela ingane zakho. Lokushintsha ngonyaka uthandanela lo wathi ngoba bengisabhayiza ngifike eteshaya kwi-first year, wakuthola omunye mntwana beza ngapha kwesandla manje. Awunakile awuwawela ukuthi background yakho iyamoshela, umlando wakho ngenamagciwane, ngenezinto eziphuma ubhala umlando wakho njalo. Sathana uvala umlomo ukuthi kusasa masungumama wesaba uyala ingane zakho. Sathana khumbuza impilo yakho wayimoshe ebusweni. Lokho ubhede nje usathana uvala umlomo. Lokho utshengisa nje usathana utshengisa isitshalo sakho ohlala kuso uzofa. Mawusesemusha ubhizi ukhathi isihlalo sakho sempilo yakho yonke uyasimenda isitho ohlala kuyona uzofa. Mawuyitshengisa uyotsheka uzoyofa. Baningi omama bathule ingane zabo zila noma zibuyela ekhaya seyibuye zingayalwanga, uyesaba ukuyala. Wathatha iy'nqumo ezirongo ebusheni bakhe kanti uzivala umlomo. Kanti usangayenza i-turnaround, usangashintsha, usangayenza i-short left. Hallelujah. Sangabukhulu ukuphila kwakho.
lapho uJesu agcwala sikho isiminyaminya nawe nendawo yakho. Mabe khuluma abantu wazi ukuthi noJesu uyakhuluma. It's up to you ukuthi ulalela abantu. Awubezwa abantu kusho noJesu ngamuzwa. Mawuyizwa imicabango yakho kusho nomoya ongcwele ngamuzwa. Ubukhona lendlela awukazi mamukela uJesu. Cela ukwazisa namhlanje. Ake ngisathana ukwenza uma mamukela uJesu. Imicabango yakho. Lento yiyo lento icabangayo. Lempilo iphilayo ilempilo ephile engqondweni yakho. Glory to Jesus. Ithi iBhayibheli mawumuntu uKristu isidalwa esisha okudala kuyadlula bese kuvela okusha. Mawumuntu esesontweni akakwazi ukuba isidalwa esisha ngesonto. Umuntu uyangena esontweni angashintshi. Baningi abantu abaseduze nesonto bekude noNkulunkulu. Baningi abantu abaseduze nabefundisi kodwa kune-gap phakathi kwabo noNkulunkulu. And njengokuhlezi lapha nje you know exactly how far you have moved from God. Uyaqhubeka kona kodwa awuyi nalengqondo yakho nenhliziyo yakho ithanda khona. Qhubekelana wenza into unembeza wakho angayithandi. Sengizothandaza. uNkulunkulu becabanga ngawo. uNkulunkulu uyakwazi uyayazi futhi yakho. Noma khona abantu abajabulayo babebona impilo yakho ifaka odakeni. Babuyeke benga-advise ukuba benze usheshe ufane nabo. But uNkulunkulu uphuthumile. Ungakayisoli. Ungakafikelwa imicabango ethi thatha impilo yakho. uNkulunkulu uphuthumile. Ungakafiki la khona ubona ungasafana nephila emhlabeni. Vumela uJesu ashintshe imicabango yakho. Vumela uJesu ashintshe attitude yakho. Vumela uJesu aguqule impilo yakho. Vumela uJesu akwenze isidalwa esisha. Into zakudlaza kudala zidlule. Bese kuvela ezintsha. Mawubane kuKristu isidalwa esisha. Okudala kudlulile. Bheka sekuvela okusha. Sengiyathandaza. Nokunesolo esinembeza wakho uJesu aware ukuthi wona. Into ayilindele ukuthi ubuyelane nokuya kuhlambuluka. uJesu akekho frustrated ukuthi unezono. Kodwa uhlushwa ukuthi uphumane kuzo. uJesu akumhluphi ukuthi uyewona, ukuthi into emhluphayo ukuthi uyelane nobona. And uJesu ngeke akulahlele ukuthi wenze isono, ukuthi kulahlele ukuthi uhlale ezonweni zakho. Ukunqaba umsa isono sono. Nayi grace namhlanje nanku umsa into engakufanele. Umsa into eyenzela ungayideserve. uJesu wenza umsa waleka esiphambanweni. Kwaze wabona indoda eyisigebengu ukuthi lo muntu nombuso. Yathi nayilenga yathi ukukhumbula embusweni wakho. Yambona ukuthi lo muntu nje obehamba nje embusweni wakhe lo. Khona manje na uJesu esesiphambanweni elenga wasindisa ukuphila komthelela. uJesu akalenganga ngoba ebuthakathaka. Walenga ngoba esinikela ngenxa yakho. Akalenganga ngoba ehluleka. Kodwa wayebeka phansi ukuphila kwakho uzufumana ukuphila kuye. Walenga kuzoyena ungakusafa. Washaya kusuka kusalimala. Ufela uJesu esafela. Uhluphekela uJesu esahluphekela. Ufumela ukulinyazwa isono uJesu afela ithi iBhayibheli yonke incwadi eyibhalwa amacala uJesu wayithatha wayibethela esiphambanweni. uJesu waba yi-advocate yakho ngoba ngumyeni wakho. Ummeli wakho ukuthi abantu bebiza ngenja bephamisa ingqwebe bethi fele ejele. Ummeli wakho ukubamba ngesandla kubize neclient. Hayi ngoba engazi ukuthi ubulela umuntu. Njengoba sishumayela njalo ukuthi uJesu akekho aware ukuthi wenza isono. Uyenzile into engangayithandi kodwa igrace umsa. Lithi iBhayibheli wazoba ummeli wethu. Uyasimela ngamacala ethu. Ungacabanga ukuthi usindiswa mhla wabuza abantu abasindiswe yonke imibuzo yakho bayiphendula yonke. Akekho umuntu osindiswa ngoba ephendula imibuzo yakho yonke. Umuntu osindiswa ngoba erealizile ukuthi ngiyisono sendleleni ekufeni. Nangu umusa ungibuyisa. Ngimuka namanzi. Nangu umusa nakho ngibona ingalo ingilekelela. Haleluya. Nakho ngibona isandla singidakula.
vala imicabango yakho namhlanje ulalele uJesu. Khona isililo esimoya wakho. Unephathi kaNkulunkulu kuwe. Waphefumulelwa umoya kaNkulunkulu. Haleluya. Noma ngenyama yakho ngathi awumfuni uJesu kodwa isililo somoya sezwakala ezweni. Haleluya. And uJesu wehlile namhlanje ngoba ezwe isikhalo somoya wakho. Abayazi abantu into yenzeka enhlizweni yakho kodwa uyazi. And mawuthatha isinqumo ungenzela abantu bakushaya izandla senzele wena. uJesu asona isitha sakho. uJesu akahlala la kuhlethwa khona ngegama lakho. Noma esasi izono zakho kodwa uJesu akayi la kuhlethwa khona ngegama lakho. Noma ekwazi uthonile u-aware. Lithi iBhayibheli baletha umfazi uJesu bembambe oqotsheni bephethe amatshe. uJesu wakakhulu. Bamtshela bathi simbambe oqotsheni bacabanga ukuthi uJesu uphazandla ekhanda ethi wenzeni umfazi. uJesu wakakhulu. Wathi ongena sona akaqala umshaya. Ngoba uJesu wayengezile ukuzobulala kodwa wayezosindisa. uJesu akazile ukuzobulala umhlaba kodwa uzosindisa umhlaba. Uze umhlaba usindiswe naye. La madoda ayifuna ukugcoba ngamatshe nawo anezono njengaye. Instead ukuthi avumeza izono ashiya amatshe aphuma nezono. Lo mfazi wasala wathi ngiyasazi isono sami but noma ngisha I will stay by the grace of God. Wathi uJesu nama ngilahli ngithi hamba ungasona. Umusa kaNkulunkulu uthi hamba ungasona. Umusa kaNkulunkulu awusho ukubonela. Umusa kaNkulunkulu awusho ukuthi indaba yakhe iphelile. Uthi hamba ungasona. Sivala amehlo sotha. And be renewed in the spirit of your life. How far have you moved from God? Abanye belo bapho siswa besebancane. But now we have moved. Move ngabangani. Move with exposure. Move with knowledge. Usune arguments. Usukwazi uku-arguisha nangeBhayibheli. Wasuke eduze kaNkulunkulu. But namhlanje uNkulunkulu angakwenzela ukusa. Uthi Jesu ngibonga lenhlanhla ukuthi ukhulule ngisaphila. Abanye sebefike bengatholanga lethuba. Baningi abantu abafike ekhala bafake izisola kanti ithuba lokushintsha lingasekho. Siningi idumbe isemoshana egcwele inyembezi abantu bafike ekhala. But nansi chance namhlanje ukuthi uze kuJesu uze phumule. Uzofumana ukuthola mahala. Uzohlala isifubeni sikaJesu. Noma bakulahlile abantu kodwa uJesu uyena kulahla. Awusena ndawo enhlizweni zabantu kodwa unendawo enhlizweni kaJesu. Abantu abasena indaba yakho uJesu unendaba. Abantu abangayenza ngawo uJesu kodwa angayenza ngawo. Sivala amehlo sithandaze. Mekhona umuntu namhlanje. Cela ukwenza decision. Yokuthatha impilo yami ngibeke esandleni sikaJesu. Jesu ngiyabamukela namhlanje inkosi nomsindisi wempilo yami. Shintsha impilo yami kusuka namhlanje. Mayikhona umuntu osho njalo ucela uphakamise isandla sakho la ukhona. Ngizokuthandazela before sifika. God bless you. Siphakamise ungabi namahloni sedlula ikhaya. Le nto enzayo awuyenzela abantu ukuthi uzenzela wena. Khona abantu okuthe bese inkonzweni bekhonza ukuthi uSathane wabakhripa. uSathane uhlala enyenyezela le nto wayenza isidisqualifyile usawuyena umzalwane uphumela ngaphandle yodaba utshwala. Ngiyakutshela namhlanje ungavumi ukwenza intando kaSathane. Wena umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Uyiproperty kaNkulunkulu. uJesu unesihle ngempilo yakho. Ungayilalela inhlamba kaSathane. Akakapheli ngawe. Thatha isinqumo namhlanje. Jesu ukwamukela. Ungenzeka abantu bashaya izandla. Mawusuka la uyekhaya family God uyohleba abantu. Abanye bazobuza kakhulu la bathi uzoyimeka ile nto iqalile. Uma wenza kanje awuze emntwini kodwa uza kuJesu. Uze esandleni sakho wayenza impilo yakho. Ngicela uphakame la umekhona ngenyawo nophakamise isandla. Ngizothandaza nawe. God bless you. God bless you. Wayifaka inhlanhla ebomini bakho. Wayithabula impilo yakho. Ungabuthamnanga lo seceleni kwakho ngoba unendlebe yakho, unenhliziyo yakho, unomqondo wakho. Ungenza kuba yenakezwa ngendlela ozwa ngayo.
sakhe isinqumo namhlanje.